NgokukaLuka isahluko sama-21 ngizoqala ukufunda evesini lokuqala. Kwathi ebheka wabona abacebileyo bebeka iminikelo yabo emphongolweni womnikelo. Wabona nomfelokazi othile ompofu ebeka khona amafadingi amabili. Wathi, "Ngiqinisile ngithi kini lo mfelokazi ompofu ubeka okuningi kunabo bonke." Ngokuba bonke laba babeka emnikelweni kokuchichimileyo kwabo, kepha yena ebuphofini bakhe ubeka konke abephila ngakho. Besakhuluma abanye ngethempeli ukuthi lihlotshiswe ngamatshe amahle nangezipho. Wathi kubo, "Kuya kufika izinsuku lapho kungayikushiywa kulokhu enikubonayo, itshe phezu kwetshe, elingayikudilizwa phansi." Base bambuza bathi, "Mfundisi, lokhu kuya kuba nini na? Nezibonakaliso ziyakuba yini pho? Sekuyakwenzeka lokhu na?" Wathi, "Qaphelani ningadukiswa, ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami, bathi, 'Nginguye,' bathi futhi, 'Isikhathi sesisondele.' Maningabalandeli. Nxa nizwa ngezimpi neziyaluyalu, ningethuki, ngokuba kumele ukuba kwenzeke lokhu kuqala, kepha ukuphela akukabikho masinyane." Khona wathi kubo, "Isizwe siyakuvukela isizwe, nombuso uvukele umbuso. Kuya kuba khona ukuzamazama okukhulu komhlaba, nobici nendlala izindawo ngezindawo. Kube khona izinto ezesabekayo nezibonakaliso ezinkulu ezivele ezulwini. Kepha ngaphambi kwakho konke lokho, bayakunibamba, banizingele, banikhaphele emasinagogeni nasematilongweni, baneyise phambi kwamakhosi nababusi ngenxa yegama lami. Kuya kunehlela kube ngubufakazi. Ngakho kugcineni ezinhliziyweni zenu ukuba ningazindli ngaphambili eniyakuziphendulela ngakho, ngokuba mina ngiyakuninika umlomo nokuhlakanipha abangemelene nakho. Bakuphike bonke abayimpi kini. Yebo, niyakukhashelwa nangabazali nabafowenu nezihlobo nabangane, abanye benu bayakubulawa yibo. Niyakuzondwa yibo bonke ngenxa yegama lami. Akuyikulahleka nalunwele lwekhanda lenu. Ngokukhuthazela kwenu niyakuzuza imiphefumulo yenu. Kepha nxa nibona iJerusalema lihaqiwe yizimpi, yazini ukuthi sekusondele ukuchithwa kwalo. Khona abaseJudiya mababalekele ezintabeni, abaphakathi kwalo baphume, abasemaphandleni bangangeni kulo, ngokuba lezi yizinsuku zempindiselo, ukuba kugcwaliseke konke okulotshiweyo. Maye kwabakhulelweyo nabancelisayo ngalezo zinsuku, ngokuba kuya kuba khona ukuhlupheka okukhulu emhlabeni nentukuthelo phezu kwalesi sizwe. Bayakuwa bedliwe yinkemba, bathunjelwe ezizweni zonke. IJerusalema liyakunyathelwa phansi ngabezizwe, kuze kugcwaliseke izikhathi zabezizwe. Kuya kuba khona izibonakaliso elangeni nasenyangeni nasezinkanyezini nasemhlabeni. Usizi luyakwehlela izizwe, zixakeke ngokuduma kolwandle namaza. Abantu baphela amandla ngokwesaba nangokubheka okuvelela umhlaba, ngokuba amandla ezulu ayakunyakaziswa. Khona bayakuyibona indodana yomuntu iza efwini,
inamandla nenkazimulo enkulu. Kepha nxa kuqala ukuvela lokho, lulamani niphakamise amakhanda enu ngokuba kusondele ukukhululwa kwenu. Wabalandisa umfanekiso wokuthi bhekani umkhiwane nemithi yonke, nxa isihluma niyabona nazi ngokwenu ukuba ihlobo seliseduze. Kanjalo nani nxa nibona lezo zinto zenzeka, yazini ukuthi umbuso kaNkulunkulu ususeduze. Ngiqinisile ngithi kini, lezi zizukulwane asiyukudlula kungakenzeki konke. Kuya kudlula izulu nomhlaba, kepha amazwi ami awasoze adlula. Xwayani ukuba izinhliziyo zenu zingasindwa ngukuminza nokudakwa nokunaka nokwalokhu kuphila. Lunizume lolu suku ningazelele, ngokuba luyakufika njengogibe phezu kwabo bonke abahlezi emhlabeni wonke. Ngakho lindani ngesikhathi sonke, nikhulule ukuba nibe namandla okuphepha kukho konke lokhu okuyakwenzeka, nawokuma phambi kweNdodana yoMuntu. Njalo wayefundisa ethempelini emini, kepha kusihlwa waphuma ayokulala entabeni ethiwa eyeminqumo. Ekuseni abantu bonke beza kuye ethempelini ukumuzwa. KukaLuka isahluko sama-22 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwasondela umkhosi wesinkwa esingenamvubelo okuthiwa yiPhasika. Abapristi abakhulu nababhali bafuna ukuba bangambulala kanjani ngokuba babesaba abantu. Kepha uSathane wangena kuJuda okuthiwa uSkariyothi, ongaba yi-12, wasuka wakhuluma nabapristi abakhulu nezinduna ngokuthi angamkhaphela kanjani kubo. Bathokoza bavumelana naye ukumnika imali. Wavuma-ke waze wafuna ithuba lokumkhaphela kubo singekho isixuku. Lwase lufika usuku lwesinkwa esingenamvubelo okumele ukuba kuhlatshwe ngalo iPhasika. Wathuma uPetro noJohane wathi, hambani niye ukusilungisela iPhasika ukuba sidle. Bathi kuye, uthanda ukuba sikulungiselephi na? Wathi kubo, bhekani, seningene emzini niyakuhlangana nomuntu othwele imbiza yamanzi. Mlandeleni niye endlini angena kuyo, nize nithi kumninindlu, uthi umfundisi kuwe, liphi ikamero lokungenisa lapho ngingadlela khona iPhasika nabafundi bami na? Lowo-ke uza kunikhombisa ikamero elikhulu eliphezulu elendlelweyo. Lungiselani lapho. Basuka bafumana kunjengokusho kwakhe kubo, base belungisa iPhasika. Kwathi ukuba kufike isikhathi, wahlala phansi nabapostoli kanye naye. Wayesethi kubo, nginxanele nokunxanela ukudla nani leli Phasika ngingakahlupheki, ngokuba ngithi kini, angisayi kulidla ngempela lize ligcwaliseke embusweni kaNkulunkulu. Wamukela isitsha wabonga, wathi, thabathani lokhu nabelane, ngokuba ngithi kini, kusukela namhlanje angisayikuphuza okwesithelo somvini uze ufike umbuso kaNkulunkulu. Wayesethabatha isinkwa, wabonga, wasihlephula, wabanika, wathi, lokhu kuwumzimba wami onikelwe nina, yenzani lokho ukuba ningikhumbule. Kanjalo-ke nesitsha emva kokudla, ethi, lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami elithululelwe nina. Kepha bhekani isandla songikhaphelayo sinami etafuleni, ngokuba iNdodana yoMuntu isehamba njengokumisiweyo, kepha maye kulowo ekhashelwa ngaye. Base beqala ukubuzana bodwa ukuthi kungeze kube ngubani kubo oza kukwenza lokho. Kwavela nokuphikisana phakathi kwabo
ngokuthi ngumuphi kubo ongathiwa umkhulu. Wayesethi kubo ababusi bezizwe bazenze amakhosi phezu kwazo, neziphathimandla zazo zithiwe abazenzela okuhle. Kepha nina aninjalo, kodwa omkhulu kini makabe njengomncinyane, nobusayo makabe njengokhonzayo. Ngokuba ngumuphi omkhulu, ohlezi ekudleni noma okhonzayo na? Akusiye ohlezi ekudleni na? Kepha mina ngiphakathi kwenu njengokhonzayo. Nina-ke ningababekhuthazela nami ekulingweni kwami, nanjengokuba uBaba engimisele umbuso, nami nginimisele wona, ukuba nidle niphuze etafuleni nami embusweni wami. Niyakuhlala esihlalweni sobukhosi, nahlulele izizwe eziyi12 zakwa-Israyeli. Simoni, Simoni, bheka uSathane unifunile ukuba anihlunge njengokolweni, kepha mina ngikunxusele ukuba ukukholwa kwakho kungapheli. Wena-ke nxa usuphendukile uqinise abafowenu. Wathi kuye, Nkosi, ngilungele ukuba nawe nasetilongweni nasekufeni. Wayesethi, ngiyakutshela Phethro, ukuthi iqhude aliyukukhala namhlanje ungangiphiki kathathu ukuthi awungazi. Wathi kubo, mhla nginithuma ningenasinkwa nayika nazicathulo, naswela utho na? Bathi lutho. Wayesethi kubo, kepha manje onesikhwama kasithathe, neyika futhi osweleyo kathengise ngengubo yakhe, athenge inkemba. Ngokuba ngithi kini, kumele ukugcwaliseka kimi lokhu okulotshiwe kokuthi wabalwa kanye nezelelesi, ngokuba okuqondene nami sekuyaphelela. Base bethi, Nkosi, bheka nazi izinkemba ezimbili. Wathi kubo, kwanele. Wayesephuma waya entabeni yeminqumo njengomkhuba wakhe, nabafundi bakhe bamlandela. Esefika endaweni wathi kubo, khulekani ukuba ningangeni ekulingweni. Wamonyuka kubo kungathi ibanga lokuphonsa itshe, waguqa phansi wakhuleka. Wathi, Baba, uma uthanda susa lesitsha kimi. Nokho makungenziwa intando yami kodwa eyakho. Kwabonakala kuye ingelosi ivela ezulwini imqinisa. Esosizini olunzima wakhuleka eqinisela. Izithukuthuku zakhe zaba njengamathonsi egazi econsa emhlabathini. Esesukume ekukhulekeni weza kubafundi bakhe, wabafumana belele ngokudabuka. Wathi kubo, nilaleleni na? Vukani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni. Esakhuluma bheka, kwafika isixuku, naye othiwa uJuda, omunye wabayi12. Wayehamba phambi kwabo, wasondela kuJesu ukumanga. Kepha uJesu wathi kuye, Juda, uyayikhaphela indodana yomuntu ngokuyanga na? Kuthe ababengakuye sebebona okuzakwenzeka bathi, Nkosi, sigadle ngenkemba na? Omunye othile kubo wayigadla inceku yompristi omkhulu, wayinquma indlebe yokunene. Kepha uJesu wathatha wathi, musani, sekwanele. Wayiphuca indlebe, wayipholisa. Wathi uJesu kubapristi bakhe nezinduna zethempeli namalunga ababeze kuye, niphumile kungathi nize kumphangi, niphethe izinkemba nezinduku. Benginani imihla ngemihla ethempelini, anelulanga izandla kimi, kepha lokhu kuyihora lenu lamandla obumnyama. Base bembamba mamuka naye, bamusa endlini yompristi omkhulu. uPhethro walandela ekude. Sebebasile umlilo phakathi egcekeni, wahlala phansi ndawonye. uPhethro wahlala phakathi kwabo. Intombazane ethile imbona ehlezi ngasemlilweni, yamgqolozela yathi, nalona ube naye. Kepha waphika wathi, Sifazane,
angimazi. Emva kwesikhashana omunye wambona, wathi nawe ngomunye wabo. Kepha uPetro wathi, Mtundini, anisiye. Sekudlulile okungathi ihora linye, omunye umuntu waqinisa wathi, impela lona ube naye, ngokuba futhi ungowaseGalile. Kepha uPetro wathi, Mtundini, angikwazi ukuthi uthini. Masinyane esakhuluma, lakhala iqhude. Inkosi yayisiphenduka yambheka uPetro. UPetro walikhumbula izwi lenkosi njengokuba ithe kuye, iqhude lingakakhali namhlanje uza ngophika kathathu. Waphumela phandle wakhala kamunye. Amadoda abembambile uJesu ambhinqa emshaya, emboza ubuso, ambuza ethi, Profetha uthi ngubani okushayileyo na? Nokunye okuningi akukhuluma kuye emthuka. Kwathi sekusile, kwabuthana amalunga abantu nabapristi abakhulu nababhali bamisa emphakathini wabo. Bathi, uma unguKristu, sitshele. Wathi kubo, uma nginitshela anisoze nakholwa, noma nginibuza anisoze naphendula. Kepha kusukela namhlanje indodana yomuntu iza kuhlala ngakwesokunene samandla kaNkulunkulu. Base bethi bonke, kanti uyindodana kaNkulunkulu na? Wathi kubo, nisho lokho ngokuba ngiyiyo. Bathi pho sisaswele bufakazi na? Ngokuba sizizwele uqobo lwethu ngomlomo wakhe.